UShinga ophinde abe yilungu lesishayamthetho KwaZulu-Natal ubhekene nezinsolo zokushaya indiva imiyalelo yeqembu. Ngenyanga eyedlule wenqaba ukulalela imiyalelo weqembu ukuthi avotele isiphakamiso se-MK Party sokungabethemba ubuholi bukaNdunankulu Thami Ntuli. Kulesiphakamiso uShinga wavota namaqembu aku-GPU, i-ANC, IFP kanye ne-DA. Ms. Mbali Shinga has been suspended. Her membership status has been suspended for 3 months, pending the finalization of her disciplinary inquiry. Isigungu esiphezulu se-NFP sicele uShinga ukuthi esule esikhundleni sakhe njengomphathiswa womnyango wezenhlalakahle esifundazweni. We have not received her resignation. We had given her a time frame. ASG, I know you haven't from your office. We had given a time frame about 9 o'clock yesterday, I resigned. It's the continuation of defiance that this party is experiencing. I-NFP iqinisekise isinqumo sayo sokuphuma kuhulumeni obambiswana i-GPU, yathi izohlala iyiqembu eliphikisayo. Ubuholi beqembu buthi uhulumeni obambiswana wesifundazwe uwile futhi ugcwele nenkohlakalo. Angeke singene othandweni sibona amabatha nemlobo yenkohlakalo. We will remain an opposition until we are re-engaged or newly engaged by parties that want to govern KZN. We will not sell our souls this time around. Isigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe kukaShinga sizoqala ngesonto elizayo.